Ekuqaleni kwaleli sonto iqembu libambe imicimbi eyahlukene yokubungaza iminyaka eyi-113 yasungulwa. Ngomsombuluko isigungu esiphezulu seqembu sithathe izinqumo ezimqoka okubalwa kuzo esokunxusa izifundazwe ezikude ne-Western Cape ukuthi zingathumeli isithunywa emicimbini yalonyaka kaJanuary 8 ezobanjelwa eKhayelitsha kusasa. This matter of other provinces attending was also ventilated in the NEC on Monday. The view of the NEC was that the Western Cape is too far. The last time we hosted, comrades from Ekurhuleni died on their way back or on their way here. So the view was far provinces should not come. Kube nezigameko ezimbalwa okubonakala kuza amalungu omphakathi engalamukeli kahle iqembu njengoba abaholi balo bebeqhuba umkhankaso ongena umuzi nomuzi. Xa kuvotwa tata sithuthwa ngemoto sisiwe evotini. Xa kuvotwa tata siyangenelwa door to door. Kodwa xa sixakekile tata sihoyekanga. Namuhla iqembu libambe umcimbi wokuqoqa imali yokukhokhela imigubho eqhubekayo. Lokhu kuza njengoba kuvele izinsolo zokuthi iqembu liphinde lazithola lisenkingeni yemali. Nokho umengameli weqembu uyaziphika lezi zinsolo. Much as our electoral vote has gone down, we are finding that there is a resurgence of interest, a resurgence of support in the business community, both black business as well as white business. Imbungazo ye-ANC izophothulwa ngenkulumo kamengameli weqembu Ramaphosa emcimbini ozobanjwa enkundleni iMandela Park eKhayelitsha kusasa.